Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video for returning. Thank you for love and support. I appreciate you. Le abantu abalandeli show Uthando Nes'thembu, Makhumalo, Mpilo, abantwana abancane bakamsileko. So bekwi-birthday yaMakhumalo, sabona ukuthi uMakhumalo wenzela uMacele into enhle. Okunye futhi basebenzisana ndawonye kunale friendship yabo entsha bawo-best nje bayazwana because benza ne-show ndawonye. Into engayichaza le ukuthi ngiyibona kanjalo because abantu bakhulumile ngesikhathi benza igumbi lamakhosikazi ukuthi ayibo kanjani bomama ukuthi nizolungisa iy'nkinga zethu kodwa nina anuzwani nibe nisekhaya elilodwa niwumndeni. Kwaba ukuthi ama-comments maningi futhi-ke ama-comments enza ukuthi osebenzayo owenza umsebenzi ofana nalo we-TV show abone ukuthi yini into ekufanele ukuthi ilungiswe manje zisuke zikhona ekufanele ukuthi ilungiswe. So le ye-friendship kimi nje ngayibona ukuthi okay right baya lapha kwi-TV show ukusebenza bake basebenza ndawonye. Ngikhohliwe ikhona indawo mayiqala le show Uthando Nes'thembu uMakhumalo noMsileki bebesebenza ndawonye noMacele. Ngikhumbula ukuthi uMsileki uma ekhuluma ngo-number 5 waqala esemsebenzini kuMacele noMakhumalo wabuya-ke sebuyela kubona bonke ngoba uMacele waziwadini ukuthi why ezokhuluma nabo emsebenzini ngendaba futhi ya-number 5 ebenamakhosikazi awu-4. Ngoba uMakhumalo yenzile-ke le surprise birthday celebration noma bekuyi-appreciation enzela uMacele besihleli la ku-social media, hhayi ngoba siyingane, hhayi ngoba si-childish, besifuna ukubona nje ukuthi hawu yini uMacele azoyenza eyenzele uMakhumalo because umngani wakhe futhi umenzele into enhle because futhi baphusha i-TV show sebengaqhubeka mhlampe nale friendship noMacele enze something or athengele uMakhumalo something because bahlezi bese-ofisini ndawonye, isikhathi esiningi bahamba ndawonye because kunomsebenzi abawenza ndawonye, isikhathi bayasenza ukuze phela abantu belokhu beyibona ukuthi ubungani busekhona, basazwana, bayahambisana right. Fikile-ke i-birthday yaMakhumalo uMacele akaveli because indlela kuzovela ngayo kuzovela ngomsileki because uMacele akekho active ku-social media. uMacele noma ngabe ayi-social media shame ngathi abadlali nayo into abangayidlali nje ya-social media. So besilindele ukuthi uma kwi-birthday celebration njengenjayelo uMsileki uyake eveze ukuthi ukuphi noma yeni ngosuku lakhe uNomangabe noMakhumalo. Cha, sibonile uMsileki i-message yakhe ney'ngane sesidlulile-ke kaMacele akaveli. Ngenzeka ukuthi izoza ku-season 7 kodwa nayi-ke enhle uMpilo ufonile wafonela kwi-Gagasi FM. Hayibo akusile iGagasi, waye ngithanda iGagasi, ngiyaxolisa bengasilona iGagasi. Ufonile wafonela kuyivuma right ya kuyivuma. Ayi guys, nizolalela uMpilo ekhuluma-ke ya efisela uMakhumalo okuhle esho ukuthi uyamthanda nabantwana abancane baphinde futhi baculela uma wabo kuMakhumalo kube yinto enhle. Ngaphinde futhi ngabona noNonku Williams noMakhumalo nakhona ngosuku lamakhumalo. Ngicabanga ukuthi usuku lakhe nje beluhle. Angikwazanga ukwenza i-video nge-birthday yaMakhumalo mhlawumbe ukuthi abantu be-share i-message kodwa phela kuyafana mase ngithini share i-message isuke iza kula kuma-comments kimi kanti mina ngiyahleba ayingqo kuMakhumalo. Kanti uma ukuthi ngithi hambani Instagram i-birthday yaMakhumalo uyozothola konke lokho enizobe nikusho ngaye okuhle. Okunalokho nginikeze update ungasho ukuthi umgosi wami uyabanda ngelinye ilanga uyabanda mpo ngelinye-ke uzoshisa. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye bye. Happy birthday to you.